Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabula umfana omuhle njengempondo cishe njengempondo hayi ngeke nje ngihleli nempondo uma nomhle njengomlungu khehla lomlungu umzulu amanqingisi ngibuyile inda ngihleli nempondo letuzo mangazi ukuthi basiphathile laba angibathembi kahle emthini ngibathembe emobweni ayumoba bayushaya emobweni ngabathembi kodwa mase kuze emthini ithini lesiphatha umuthi nkulu sibonga ubani uNdovela lo engikhuluma naye umlungisi wakwaNdovela sibonga wasemampondweni. uNdovela ngempela noma kwathi ubothi uNdovela? Hayi nguNdovela nje straight. uNdovela nje straight. uNdovela la ePortshapseni kuphi noma la emthwalo? nguNdovela emampondweni ekhasini. Ekhasini. Beniza. Okay. Yeah. Cool. Sike sakhuluma nawe kule nyanga edlule kanti ngizohamba ngeinda ngibuye futhi nako sesiyahlangana futhi. Yeah. Yini uyiphathela abantu namhlanje? Namhlanje mkhulu wami ngiphethe ngendaba yento eyiba yilumbo. Ilumbo kanjani manje? Ilumbo eliye lihambe libe into yakhiwa ngani kufakwa ukuthathwa into engamaphilisi. Ibe seyifakwa enjeni. Kufakelwe izinja bese ikhipha izikelemu. Mayikhipha lezi izikelemu lezi umuntu mekushanga lelumbu lelena uthatha lezi izikelemu ebese eyihlanganisa nenye impande ekuthiwa umavumbuka. Uyabona umavumbuka? Yeah, uyabona. Uyabona umavumbuka? Lo bofu. Yeah. Ebese ethatha lelumbu lela alibeke la esandleni. Aphephethe abiza igama lakho la. Ukuthakatha phela lokho. Yeah, ukuthakatha impala. Or mhlambe akuqise phansi. Mufika weqala phansi noma ngakuqisa eminyango mhlamba kubona ukuthi wona akhe la uhambe khona akubona uyakuzonda vele abese eyaweqisa lapha moso weqile lapha lelumbu lingena ngeenyawo khuphuke lize phezulu mase linyukele lelumbu ushiselwe inyawo uzuqunjelwa isisu phathwa izinto eziningi ela emzimbeni ibese yahamba lento iyenza izikelemu la ngaphakathi lezi zikelemu ke sibiza ngani izikelemu lezelumbo. Okay. Izikelemu zelumbo manje ke kunomuthi ke ezinguphethe wakushaya lo lumbo lelo. Ake ngiphuza amanzi awona uzokhula nempondo ufuna uqala uphuza amanzi njobe batha nemithi emimbi kanje la mkhulu ngifuna lento le kunoNdovela abalana eHarding abakini ya ezinye zehlobo zami lezo. Okay. Ngifuna silande lana uthi le nduku lena niyakha ngezikelemu zenja. Yeah. Ngiphinde nithele phansi futhi? Yebo kunjalo. Oyichaza kahle. Le nduku mkhulu siyakha ngezikelemu zenja. Sibe emveni kwalokho sithatha umuthi okuthiwa umavumbuka. Sibe sesithola iselesele. Leliselesele olungaba unonekemfu olungaba ileliselesele kuthiwa umncanca. Angazi kumncanca namanye awazini la kwaZulu. Sibe sesithola into eyiwulu, iwulu ngamhlamba ngaba yiwulu emnyama noma yiwulu ebovu. Sibe sesithola khona lokho kuyivimbela. Lento lena ivimbela njani obahlukene nayo? Elibovu, sifaka elibovu. Sifaka lelibovu. Leto lela sibese ke manje na ke siyayimixa sigaye sihlanganise konke uyayibona lonto ukusho benathi besifuna ukuzenzela nje sofaka uthazi asithenge ivimbela iwule nani mesifuna ukuzenzela nje sekuphelele lapho noma ngifuna ukuzakhela nje ngifanifundisa konke so manje lento libose yayithatha ke lezi zinto lezi uyathini uyadweba phansi udwebela lo muntu ilumbo lelo ukuthakatha kwangakithi le emampondweni. Okay. Udwebe phansi lo muntu uvele sombizile ngegama mawuthi umbizile mawungambizana noma mokudwebile nje phansi ngalo lumbo liyangena lo moweqa lapho lelumbo seliyanyuka ke manje lingena kuwe lingena ngeenyawo uzwane enyaweni melike uzwe inyawo lezi ngathi ziyashisa. Okay. Uzwe inyawo ishisa singesikhathi uzizwe ihlaba inalithi. Nyuka ngamadolo uzwe nezihluzi lezi ngathi ziyaqina ziyadonseka bese uzophathwa yiqolo. Uphathwe yiqolo bese uzoba buhlungu nala ngaphambili mawuchama umchamo kubla ngaphambili manje la ngaphambili la yini leyo ngizothi la ngaphambili endaweni yokuchama
Umfazi phela nengaphambili indoda inayo ngaphambili. Hayi ngothinani ningemuva yona. Hayi umfazi kuthiwa akathi into Ake ngaphambili. ngithi epipini Oh, sengithukile. Anginawo into ekuthiwa ingaphambili. Ungayihloniphisi le ndaba. Futhi ingane nepipi. Unepipi wena? Hayi phela siyihloniphise. Cha wena unepipi ke wena? Hayi cha ngina. Unomthondo wena. Unomthondo. Cha phela ufuna ukuhlukanisa ukuthi wena unepipi ke hey unepipi wedwa mina nginomthondo. Yeah. Awubona uqhumba kanjani la? Iwona umthondo la. Yeah, umthondo yebo nginomthondo impela na. Okay, ube buhluke umthondo wenza njani? Uyancinza uba njani? Uyakhathala noma wenza kanjani? Uyachama thola ukuthi ubhlungu ube sohamba ukhathala uzwe nje ukuthi uyafa impela. Kusho ukuthi umuntu uyaya lapha kumama. Moto yakumama lapha uthi nje ka 1 2 kabeni uvese soyachama emveni kwalokho lutho awusavuki yabo. Kokunye unqabe futhi. Ngesinye isikhathi unganyakaza kwakunyakaza lokho. Uyeke nje uthola ukuthi awunyakaza uyithulele. Ima ke ndovela ngifuna siqale phansi. Kunomuntu manje lento ishoyo useyinotisile. Yeah. Ukuthi uma efika ekhaya uthatha amabhuzu alahle lapha. Ziyashisa inyawo. Yeah. But usekunotisile futhi ukuthi akahambe endaweni eyintaba kodwa ihluzo ufika ekhaya zingezindle. Yeah. Usekunotisile ukuthi akagijima akhupha ama-stepis kodwa iqolo liyambulele shuthi ngabe into sebeyise induku leyo useshayiwe lo muntu. Usukeshayiwe. Asikubheke lokho ngoba phela ngesikhathi induku kungena ilumbu. Uyabona uzokutshela umuntu lemshayile ilumbu. Uzothi into vela kade ninozuma lapha. Angikho kakhulu lento ebenikhuluma ngaphakathi. Into engiyinotisayo lento eniyikhulumile induku yami iyakhathala kanti manje siyancipha iyahoba. Angithi phela isikele musibekile la yabo mozosibeka isikele mthatha isikele nje siphila emini usibeka nje. Usiyeke kade sisingaka. Lishona ilanga sesisingaka. Siyashwabana isikele. Siyashwabana. Asinwebeki. Ingakho ke nenduku ishona phansi. Ishona kanjalo ke. Ngalo lelumbo le. Sekuyilumbo. Sekuyilumbo. Ngifuna la othi ebusuku igcwala umoya sisi kwenza kanjani? Angithi lelumbu lisike selukushayile selukuwena ngaphakathi. Njengoba selukuwena ngaphakathi lelumbu lihambe manje uqumbele isisu. Libe sekuthi lela lumbu njengoba belakhiwa ngalezi izintambo khona intambo khona konke lana kube sekuhamba manje kukhula ikilimi lapha ngaphakathi. Zelumbo. Ilumbo lelo vele. Angizwami ngesitolo ngothenga amaphilisi manje ngeke azakusiza. Ngeke akusize lo maphilisi angifuna uqamba ngoba le nto into yakhiwe. Into yakhiwe. Akuwona amaphilisi la weindalo le odaliwe nje ukuthi abe khona le nto ungahamba yowadla uthini kodwa kunendlela yokushaya lelumbu. Okay. Ya kunomuthi wokushaya lelumbu ukuze lelumbu bakuthiwe liyaphela. Ngoba le nto le mali yokushaya lelumbu ufelwa ipipi ngaphambili. Uphathwe iqolo uhlaba esweni ungaze ukuthiwa ugcine sokuthiwa wena ngaphakathi umoya kadokotela ukuthiwa unezilonda uyabona kuthiwa ungasayidli into enophelepele into yama-asa kodwa iqhubele ngoba lelumbu leliyakudla la ngaphakathi la lidla khona lezigele sezilumbu zokudla kube sekusheke izilonda ngaphakathi ziyanyuka and futhi ziyakwenza nokuthi ube isichithi ube nesichithi ukuthi abantu nje abasakuthanda abantu abakuthanda nomuntu wakho kuyisichitho ngoba manje kuyisichitho kanjani ngalesikhathi uhlangana nomuntu wakho ipipi yakhe yafa siyashona phakathi yaqoshela ngoba nazo siyaqoshela isichitho leso ngoba umuntu wakhe ugcina sekushiya sehamba uyophisa ngomuzi ngaphandle. Nkosi yami. Yebo. Ukhuluma kakhulu ngozamlandela. Uthi umuntu akathola uzamlandela kwenzekani lapha? Ya uzamlandela ngithi umuntu makathole uzamlandela awuthenge yena. Okay. Umuntu engathi mhlawumbe umuntu anamabhizinisi. Amabhizinisi yakhe izitolo kanye izitolo zakhe ezu3. Yes. Noma indawo zakhe zokusebenzela singasesho ngoba phela kunetafula. Yeah, indawo zakhe zokusebenzela. Futhi umuntu omdrivele obuthathele ingane esikole. Yebo. Ibhizinisi leyo. Yeah, ibhizinisi yakhe. Ingagcina besele ngemuva bona. Yebo, uya into enjalo. So uthatha ke lo zamlandela yena ebese siza nawo kumina. Lo zamlandela. Lo zamlandela lona mina khona into yami engiyaziyo engiye ngiyithathe uma namabhizinisi awu3 uphatha umngako uzamlandela owodwa umbilo uphatha 3 phatha 3 yes okay phatha imithathu 1 for business for business yes okay abeseza nawo ke mina ke or ugayila awugaya buphatha aze nawo vele sowuphatha mina ke sengiyamhlanganisela ke lento yami yabona imake mkhulu ngifuna ukuyithola kahle lana lo muntu use Flagstaff uza kuwena yes une business bese emthatha yebo
une crash push up still yebo, and kunemoto zakhe ezihambela eMaritzburg. yes. Ngifuna ukubamba manje lento yakho izosebenza kanjani kuzo zonke lento ngoba siqaqene. No, angithi yena manje uzoyisebenzisela la esuke ehlala khona. Okay. Ayisebenzise ngazo zonke lezi indawo. Ngalesikhathi ekhuluma, uzokhuluma ngalezi indawo ezinamabhizinisi akhe. Konke into yebhizinisi yakhe uzobe eyikhuluma la kulo muthi. Uzoyikhuluma kulo muthi. Yebo, la esuke ehlala khona. Yes. Kahle kahle idonsa ngaye. Oyidonsa ngaye. Yebo. O ikiyena imali manje umuntu uyayifuna. Iba u-3,500. Right. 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 Ngoba lento zona zibuye zibiza hayi no right u35 right. Angishayanga. Iskafulo sakhe. Ya ngiyahlanganisa iskafulo impela. Laskafulo. Kahle kahle ngisahlanganisa lesi iskafulo lesi ekuthiwa sihlanganiswa nolwandle nomchamo namanzi encanca sobani bani hayi. Ihlanganisa nje iskafulo nje sikhulumayo ngempela. Kanjani? Iskafulo engihlanganisa ke ngithi umuntu wakho vele uyazi ngithi bowukade vele unayo. Uyamazi ukuthi okay umuntu wambelala la nanga umqamelo wakhe beqamela khona. Izingubo zakhe bekayibeka lapha. Yabona. Wena ngokunikeza umuthi wami uthathe ubeke la fake side lakhe alala ngakulona. Okay. Yes. Okay. Kungaba u7 days or kube u8 days. Yabo. Ubekile lo muthi ungawunyakazisi wena ulale la. Eduze kwawo. Ubese emveni kwalokho uyawuthatha ke manje lo muthi. So usuthatha lo muthi ke emveni kwalokho uyawuthuma nje straight uhamba uyolanda lo muntu lo. Abuya zolala la. Abuya zolala la bekulele khona lo muthi. Uzothuma manje ke sekhona umuntu engaba naye kodwa ke ngiyamfuna manje abona 2 years uzokwenza njani ngoba bekulele ingwevu la. Bekulele enye ingwevu kanjani? Ubela bese thola enye indoda manje sefuna kubuyelwa ke manje kade enemali kakhulu uzwile uphunyelwe imali manje lo muntu. Uzokwenza njani manje kule nduku yakho? Awusekufanele abulandele lo wesilisa manje. Uzowenza same story. Uzobuya nje lo hobo lona ogundutshani. Angithi phela umuntu lana njengobayeleli lana lona umlungiswa kanti vela angithi. Lona ubaba uZuma igama lakhe nguSibani Baba. So manje yena mayifuna lo uzosebenzisa isibongo salo negama likalo. Naso. Yes. Bazoyifuna abafazi lento amadoda azophunyelwa izimali. Ngize bonusini phela makubo wazi. Yeah. Umbone indoda nje ku-August manje siqala ukuba busy ithi ufuna ukwenza umsebenzi ekhaya ngoSeptember. Ayizowenza September izowenza October isathi ayizowenza ngoDecember ifuna ukubaleka. Yeah. Uthini kusisa abantu bafuna usheshe bavimbe. Ukhona umuthi oyisikhafulo obuyisayo uphinde futhi ube khona ukuthi mayesefikile sekhona ke manje sengaphakathi. Kunomuthi esubize kuthiwa ngumangena ngendusu. Lo muthi kuthiwa ngumangena ngendusu uyawuthatha wena umuntu wesifazane mosozohlangana naye umuntu wakho ubose uyawugcoba lapha kule ndawo ayithandayo. Okay. La sehla ukhulumisa utshela ukuthi uSibani ngithi ngowakwami akahambe akayindawo uhlala la uphuma la emsebenzini asebenzele la akukho la zophuma ahamba ye komunye umuntu wesifazane akahlala la bose ukhuluma konke ke lokho sokudinga wena enhlizweni yakho kuyo le nto mase nizohlangana ke ubose uyayihlanganisa ngento ekuthiwa iBlue Sleeve Vaseline. Bose uyifaka lapha endaweni ayithandayo ilana ke embamba khona. Ngiyayibuka le nduku. Ngaphandle kokubuyisa umuntu khona unyanga engakwenza. Ya le nduku yenza izinto eziningi. Yokuthakatha ngani? Yenza into eziningi. Yimi yokuthakatha ngani? Iyashintsha. Okushintsha yona. Ya iyashintsha. Iyashintsha le nduku indlela eshintsha ngayo. Ishintsha ukuthi makukhona umuntu mhlawumbe uthola ukuthi lo muntu emsebenzini sekubangela isicefe yabona usamfuni manje yabona or ukusebenzisa kambe emsebenzini noma umsebenzi usenza kodwa bamthanda belungu kodwa manje iyayibo yonke leyo le nduku uyakwazi futhi uphinde uthathe yona uqobo le nduku lebe ngikhuluma ngayo uyithathe uyibeke la uyiphephethe uyitshena ukuthi mangifika lapha noSibani ngifuna ukuthi ngifika ngasekho lapha emsebenzini yasebenza na usho nje mhlawumbe uselivini wena ubumshaya nami uselivini yamshaya athi yafika emsebenzini abelungu abasamdingi umuntu mayifuna into ngayimalini afuza ayilungise 1.5 iyashaya nje 1.5 yachip kangaka ayashaya impela
into yamaphondo leyashaya ichitho vele induzo semapondweni omabuyisa ngoba igadla kaningi uyayiphenduphendula yebo mkhulu iphenduphendula no ngicabanga ukuthi ake sitshontshe laphana kuzamlandela kokugcina akubuye lapha kuzamlandela yebo abantu bazofuna uphinde usifundise kahle ngawo uzamlandela lethu wena ubona business lapha wenza ngiphinde ngiqale phansi ngichazele uthi nje usikhela phezulu ungasayichazi yonke uzamlandela mkhulu umuntu oyisibunge umuntu oyisibunge uyisibunge awuyona into embi umuthi nje oyisibunge ngathi niwozawoza edonsa komuntu onebusiness odayisayo yabona nama ibusiness lakho naseyimotweni kanjalo yonke into oyenzayo ake sibuke lana mkhulu abantu bafuna uphelile unyaka manje yebo abantu bafuna ukubethela bafuna ukucupha wenza njani lapho wena kwezokucupha mkhulu umuntu ofuna ukucushelwa ngiyamcuphela emzini wakhe ngiyakwazi futhi ukumnikeza lento bese ngimtshela ukuthi ayenze kanjani lapha ekhayeni lakhe lento kuke ngiyiphethe ukucupha kwayo iyagadla ayigeji nje umuntu mawukuthi nje uyaganga nje uganga emzini wakho uganga ngawe ngoba lento kulena indlela esebenza ngawe ngisho uhamba nama ukho ekhaya iyagada lento nasekhaya iyagada umuntu nje ogangela ekhaya ukuthumela ngezulu uthumela ini ibuyela kuyena yonke leyo nto leyo yebo iyawo umthondo amadoda konke obasesa ngayo hayi ikhona umvusa nkonzo oqinisayo nje impela ukhona uyaqina uyaqina nje impela agijime nje futhi umuntu kunemali emfuni embhedeni wakhe uba u800 Kwaphela amadoda anesithembu inkinga. Anesithembu amadoda afuna ukuthi umeza ayiqinise ngempela. Uyawuthola umuthi ngeke liwe. Hayi. Njengoba phela kusathemba abantu amadoda amaningi ngithatha amali vobo ulima emakhaya. Bathi alima lapha buya zolima nala, liba lapha buya zolima nala. Ayaliwe impela liwe nje maye ngimnikile nje. Wawuphuze bese ngimnika nalo uchatha hayi. Angakuyena yongifonela ngitshena ukuthi hayi. Ntobo nginike yona ihambe kanje. Ndovela usibike inamba khehle. Ithi 063 151 2775. 2775. Yafoneleka ya WhatsApp. Sibonga kakhulu abonga ababudokotela bawesizwe bawujabulile bengihleli nensizwa lana ubaba uNdovela ume lapho endabuko siyabonga.